Yo, Liberty is lit. Utheni Yehova uqhubeka umela kude, utheni uqhubeka uzifihlile ngamaxesha okubandezeleka. Yehova ndithi utheni uqhubeka umela kude, utheni uqhubeka uzifihlile ngamaxesha okubandezeleka. Yehova ndithi utheni Yehova uqhubeka umela kude, utheni uqhubeka uzifihlile ngamaxesha okubandezeleka. Yehova ndithi utheni uqhubeka umela kude, utheni uqhubeka uzifihlile ngamaxesha okubandezeleka. Yehova utheni uqhubeka uzifihlile ngamaxesha okubandezeleka, utheni uqhubeka umela kude. Yehova utheni uqhubeka umela kude. Ngoba mangithi ngithatha ubheka, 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 mangithi ngithatha ubheka. Kuba ongendawo uyazidumisa ngolangazelelo lokuzinca ngomphefumlo wakhe, nalowo wenza ingeniso ngokungafanelekanga uzisikelele. Yehova utheni umela kude, utheni umela kude. Mangithi ngithatha ubheka, mangithi ngithatha ubheka, mangithi ngithatha ubheka, yeah, ngithatha ubheka. uYesu wayesithi bavumeleni abantwana, athi bese kumngobo bunkani bamaZulu, athi bobabo, athi ekukhuleni, athi uThixo akazange, athi walahla ilungisa, athi ke nini enisindwayo, athi enibulalekayo imithwalo yenu, athi izani nini ukuphumula. Mangithi ngithatha ubheka, mangithi ngithatha ubheka, mangithi ngithatha ubheka.